Wanele bonke abazitholi Jehovah ngalolo suku. 2 Samuel 6 verse number 9. uJehova uDavide wamesaba uJehova ngalolo suku. Wathi umphongolo kaJehova uyakuza kanjani kimi na? uDavide wamesaba uJehova ngalolo suku. Wathi umphongolo kaJehova uyakuza kanjani? Uyakuza kanjani? Uyakuza kanjani? Kimi na. Ngalokho uDavide akavumanga ukuletha umphongolo kaJehova kuye emzini kaDavide. Kepha uDavide wawuyisele eceleni endlini ka-Obed-Edom umGithi. Umphongolo kaJehova wahlala ka-Obed-Edom umGithi izinyanga ezintathu. Jehova wambusisa Obed-Edom nendlu yakhe yonke. Haleluya. Watshela inkosi uDavide ukuthi uJehova ubusisile indlu ka-Obed-Edom nakho konke kwakhe ngenxa yomphongolo kaNkulunkulu. Then uDavide wahamba wanyusa umphongolo kaNkulunkulu endlini ka-Obed-Edom wawuyisa emzini kaDavide ngokujabula. Sibingelela sami siya straight kumoya ingcwele sithanda sebandla kaNkulunkulu wethu, our Father and our God.
our master okungaye siyibandla likaKristu kudlula ukubingelela kwami kuze ubaba indoda kaNkulunkulu uthisha wethu our father ubaba umpostoli enyandeni indoda esiyithanda sonke uNkulunkulu asivusele yona isikhathini sethu baningi abantu abangabaholi kodwa bafew abangobaba. So we find Father in you. Siyamthola baba wena baba, thank you so much. Uyisibusiso kakhulu. Udlula ukubingelela kwami uyadokotela uthandekayo uPostoli JC Yandeni. Umama wezizwe eziningi. Umuntu onenhliziyo yabantu ababizi uNkulunkulu. I don't know ukuthi kwenzeka kanjani because umuntu oyedwa ubiziwe unezimpi zakhe. Kodwa umama uSarah ufungamene abantu abanqwaba ababiziwe abanezimpi zabo. Futhi bonke bayithulula kuyena. Uzowuxoxela nje masithola isikhathi ukuthi umanage kanjani. Oba nama ngithwele ukuthulula khona nomunye emethwele ukuthulula khona nomunye athwele ukuthulula khona. And siyafisa ukuthi simbonge uNkulunkulu nanokuthi uvuleke indlebe kulaleleke nombono wentshukumo. Inyani sithi bathandekayo ukuba uNkulunkulu akasivuselanga intshukumo. Iqiniso lithi ibandla ngabe sehlazo lekhulu. Siyazi ukuthi ubiza uNkulunkulu ubiza sacrifice kuyakhalisa mnandi. Abantu abaningi baze be-enjoy abantu kanje cathi iqala kubantu kanje sebengawo. Kanti pain yokuthi abantu bahlangane kangaka yo. Ekuthini kaJesu wavuka into engomthushi. Yathi ngicela ukudlalisa amala umfowethu okunye ahlale kana wathi Jesu hayi ningayijaha ehlalweni inkinga abaneqala lapho. Ningaphuza isitshe lesiphuza. Mani kuye esihlali zomhlupha niyazazi inhlupheko zakhona. Ningayijaha ehlala. Banazi ukuthi njengoba ibone sekukhona ihlalo nje kunentshushisi. So we love you so much mama and baba. Siyazi at times you are sacrificing imndeni wenu or iya and mama families uNkulunkulu anisondeze eduze kwabo for us. No. And sibonga ukuthi thina ke mase sixoxa nobaba nomama eduze siyazi ukuthi they even sacrifice izinto engabe ziyaba-benefits ngenxa ye-movement yetshukumo. Benga-expected lutho. In fact, intshukumo ayikwazi ukubuyisela 1% wento abayinikelile. Instead namanje basanikela futhi. We are praying for them bakabazali bethu ukube belikhona ithuba because ngizoshoma isikhathi esincane ngijika ngakubo nje kaningi ngoba ngimfishane kakhulu. Bengizothatha sibashayele izandla bathanda and honor them and honor them and honor them and honor them. Bathandekayo and honor them and honor them. Sibonga uNkulunkulu wabo, sibonga intwana bathwalayo. Lenkosi yavuma na. Bless you. In my last 2 minutes, no 1 minute, ukubingelela, ngiyathanda ukuthi usubingelela oqondile kumama wethu usalukwazi ugogo okuyi-spiritual mother sikamama umama Mhlabathi. Siyathanda ukuthi simhloniphe kakhulu ngegama likaJesu. Simshayele izandla kakhulu bathandekayo. Amen. Adothele kamamncane mambuza sengizwe umamncane emningi lasengudaka ngizosala ngedwa. Umamncane bathandekayo siyathanda ukuthi simbulise naye kakhulu ngegama likaJesu. Praise God. Simshayele izandla. Bazakubingelela kwakuya kwi-5 ministry yonke. Upostoli uNzama uhlalo bathandeka wentshukumo uReverend Mbuli. Upostoli uNzama okuyena osihlalo wabafundisi this side and nosebenze kakhulu ukuconnect intshukumo neHunting. Siyathanda bathandekayo. Okay, ngicela ungabuche bese ngicela ukuba umshumayeli. Siyathanda ube simbonga uNkulunkulu kakhulu ngayo. My brother, thank you so much for the push. Siyazi ukuthi kodwa ngaba ngenza justice ekushumayeleni kwami masingadlulisa ukubonga especially uPostoli uNzama bathandekayo kanye ne-fraternity noma ne-fraternal yonke yakule ndawo nabantu abasebenza eduze ibandla bathandekayo kanye nabazali bonke abasebenza nawo
ngiyazi ukuthi uhost i-roadshow akakaze kube lula at all. So ngiyacela ukuthi umshayele izandla kakhulu. Iteam yonke bathandekayo isebenza kwa-roadshow mhlawumbe-ke nabo uchairperson wayo ufaka phakathi u-coordinator wethu, a very professional coordinator, ubaba uMzilikazi, ubaba Archie, mfundisi Archie Khumalo. Bathandekayo that person usebenza umsebenzi kwamina engeke ngikwazi ukwenza. But we thank you so much Mzilikazi. Uyabonakala noNkulunkulu uyabona umsebenzi omuhle owenza. Somebody say amen. uDavide ufikelwa isikhathi ke la sesiqedile makhona ama-strings abe mancane amaningi. uDavide ufikelwa isikhathi esinzima, uhlala isikhathi eside esiyona umphongolo kaNkulunkulu uthathiwe ongekho, and wahlala ehlala uDavide wabusa. We all know ukuthi uDavide wafikelwa umuzwa wokuthi akukho right ukuthi kuhlala ihlalweni kodwa umphongolo ongekho. Wayise la sifunda khona siyiqala phakathi nendawo wanamfundo bamfishane. uDavide wayisehlela ngokuyolanda umphongolo. We all know ukuthi wa-organize obuzi bawuthatha umphongolo bawufaka enqoleni bawudriver banikela abacelebrate kanti uNkulunkulu akekho happy. Kuthe sendleleni lithi iBhayibheli inkabi ezayithwele umphongolo zashibilika. Then uzi wayiselekelela cishe nami ngiyena nje uzi uMbuyazi konke ngamoyenza mangibona into kaNkulunkulu ishelele. Mayibona umphongolo uthenga mhlawumbe ufuna ukuwa brother uzi waluka isandla ukuba ubamba umphongolo ngenhloso yokusiza. Lithi iBhayibheli uma umphongolo usisandla sika-Uzi ulaka likasomandla laphakama wamshaya u-Uzi wafa. Uma efa u-Uzi lithi iBhayibheli uDavide yaphatha indaba yokufa kabrother Uzi ngoba ufela eduze komphongolo. Lungile bafuthu isikhathi asingivumeni ngicela ukudlala imali ngidlule ngiyivale le nto efuna ufe esiza. Then iBhayibheli lithi-ke bahlobo bami ukuze sambeni siyobalana la sifunda khona sifunda uDavide esebulele emuva. Ngoba lithi iBhayibheli ubabona uDavide uNkulunkulu ushaya uMuzi like this to the continent right now. Wawuthatha umphongolo wawungenisa kwa-Obed-Edom. U-Obed-Edom wahlangana nento eyayingezile kunye nangekho nama-plans akhe. U-Obed-Edom akekho kwi-divine plan kodwa wayithuka esesetshenzelwa yinto kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli for 3 months u-Obed-Edom immediately umphongolo ungena izinto zashintsha ku-Obed-Edom. Ngoba awukwazi umphongolo umthetho wawo ukungena izinto engashintsha. Aphatha kushumayele manje ngoba umphongolo une-tendency yokuthi nawe ungene khona izinto ziyashintsha. Aphatha kushumayele khona bathandekayo emhlonishwa meya kuthi angisho ngesibindi ukuthi umphongolo awukwazi ukungena emkhandlini wakho izinto yiqhubeke zibe njalo. Ngoba ngiyakodwa haleluya noma bekungekho ama-plans kodwa seze wafika. Asivalele ngoba ngifuna ukuya la khona jahe khona. Lithi iBhayibheli
yafika kuDavide. Kuthiwa Davide uyayikhumbula le nto oyinasayo nale nto oyishiyayo iyabasebenzela nabo oyishiya kubo. Yasusa izimpi yabulala umhlobo wakho phambi kwamehlo bakho wayidedela nawe ayidima khona iyabasebenzela. Somebody say hallelujah. Ngoba nento ayinandaba ukuthi ifika kanjani la ifike khona, noma ifika nokulahlwa la iwela khona iyasebenza, noma ngilandwa kahle la ingena khona. Little baby, oh God, uzongisiza manje. Sengifuna ukuhamba manje la. Little baby, wathenda yaze yafika imessage. David amethu uyabuka. Nkosi, awuphinde uvakashele koBeth John. Angazi ukuthi wawuyini umuntu kaDavid. Hayi. Mhlawumbe umqondo kaDavid wabona isiqalakazana. Wabona isiqalakazana esingabulawa yilento. Wathi le nto le iyabulala umthetho wayo. Angiyiphosela kulesi siqalakazana. Esingenamlando, esine-background ephuma, esingenagama, into nje engenasense. Angivela ngiyilahlele bro. Ukuthi ibulala abahlobo bami. Ayibulala nasi iqalakazana. Kanti ulahla iyona. Uma ifika kwiqalakazana, yayiphakamisa. Wawuthanda umphako lo, mane wafika. Uthatha neqalakazana. Uthatha nabantu abangelutho. Uthatha abantu abanganagama, abanganama-titles. Uthatha abantu abangekho kwi-list. Ngoba mane wafika umphongolo uphakamisa noma kuthiwa ubani, noma unegama noma unalo, noma usale esilungwini noma usale emakhaya, noma uphafu noma uqedile, mane wahlangana nawo. The good Bible says, the good Bible says, my singing message. Sifundeke siqalela uDavid esethola imessage. Wayaqala umoto. Wabiza i-council yakhe. What guys? Izwi indaba enzile. Ezingishiya ngekho la nje. Hayi. Ayisabulani. Awubulala isoko waphambi kwami. Into ekhathazile ngithola ama-reports. Ayisabulani. Lalela kushumayela lalela. Engiyizwayo ngizwa kuthiwa iphumelelisa abantu la ayilahla khona. Ngoba manje yawela la iyaphakamisa. Yawela la iyaphakamisa. Yawela la iyaphakamisa. Akunandaba ukuthi umuphi naye yafika. Naye yafika. Unenkazimulo yafika. Akunandaba ukuthi umuphi. Wathola i-report. Wathi Mbuyazi statue sevana. Wafika i-report. Ethi yonke le nto ayijina. Le nto ayilahla. Uyilahla ngesaqalakazana. Mina ngiyasibongela. Angicela ukusibonga nasisiqalakazana. Awungisibonge ngapha bofu. Ngibonga ukuthi isiqalakazana uma kulahla into kuso. Sayibamba. Once, saka saba isiqalakazana
wafika i-report la wayitshinga khona uyazi ukuthi akhulume nomuntu namhlanje usubona la kutshela ukuthi la wayitshinga khona iyabasebenzela lo wayitshinga la wayitshinga khona mawubathi wawuyitha sesuthandaza la wayitshinga khona yawela kwiqalakazana iyayisebenzela iqalakazana mawubathi uNkulunkulu wayinikeza iministry uprofetha waba-discourage wafuna umhlobo wakho phambi kwakhe wathi ngeke mphinde mprofethe anymore look at me yawele kwiqalakazana and iqalakazana ziyayisebenzela Baba, stand up. Baba, yabona lapho do. Baba. Yabona. Listen, sasiyabona. Yafika message. Wabizi counsel. Wayisibuza umbuzo esiqale ngawo la namhlanje. Uyobuza kanjani? Yeah. Hey. Sengishwile ukuthi uba-obed idiom and obed idiom useza waba blessed wadla ama-benefits alento nginenkinga manje ukwazi uyawuza kanjani. In other words, lento obed idiom akusiyona yakhe kodwa ingeyakho sekuhlala phansi umnikazi wena yokusizathi uyasibonza ukuthumela ukuthi ithina abanikazi wena ibandla abanikazi wena sifinyelela kwi-point la sikhona iyawuza athi khuluma njengomuntu siyibonile isebenzela ama-false prophets. Cha, angithi mhlasi ilahla bayixosha. Hayi bo! Shoo! Badla ama-benefits angawethu. Banama-resources angabe-service athile. Mabefuna ukugcwalisa istadium basigcwalise. Mabefuna ukungena konke ama-channel TV. Hayi bo! Bese bevelile baqamba amanga ngoJesu. Basebenzele lona igama likaJesu. Kodwa akusibayeke kancane kusibuye ithini. Yobuya kanjani? Umeza lento sase siyiphosela kwesicalakazi. Enkathi idlulisa ama-test ihluka, idlulise ihluphekweni. Sasesehlelwa. Umfutho wayo sayibeka phansi yawela ezandleni e-wrong. And ihlupha ngento eyi-one lento asiyazi i-background ka-Obed Edom. Nobudlelwane bakhe noNkulunkulu asibazi. Kodwa yasebenza. Wasuke wahlangana nento. Noma kuthiwa wena kubani. Noma uthi uzophika uJesu bike yawela kuye. Iyamsebenzela. Uyazathi akushumayeli angizathi ngenzani. Umoya ngcwele uthi isuke isikhathi sokuyibandla libuyele kudrawing board. Uzobuya kanjani? Ukukhonza kwethu okunormal. Sesikhathele ukuthi ibonakaliso lemisebenzi yamandla igcwale kubantu abangamazi uNkulunkulu. Sesikhathele ukuba ama-finances agcwale kuma-false prophet. Sesikhathele ukuba into yethu isebenzela abanye iyabuza kanjani. Basukuthi
uyayilahla yathi akavele bazoveza ubuhle bakhe wayilahla uvashile nama-resources onke nomqhele wenkosi neringi yenkosi negamenti yenkosi wayicola ku-Esther eqamusaya uma esenxabile inkosi ayiphelele. Listen, inkosi ayiphelele yayisithi inkosi no, this is time for change. awu Jesu This is time for change. I'm making a shift. sicakazwa Yenza resurrection. Ngelanga le ntombazane engekagama. Abaningisayisela looking for a king. wayichola Ningenandaba. Niyawona umtshayelelo. Bring the king. Ngifuna umuntu ozodisplay ubuhle bakhe. ongenagama Umuntu ozoveza ubuhle bakhe. Amen. Bamthesa uLukhulu kuza 6 miles lithi iBhayibheli wayigcotsha umoya. Uyazi upostoli ngathi ahlanganile nje kuhlala. Sizogcotshwa umoya. Lithi iBhayibheli for the next 6 months while we spices we powder kudila naye kuvala zonke ihlisi. Kuvala ukamababa. And so that intombazane mayivela phambi kwenkosi ingaveli namabala yakhe. Njojo umuntu oyingcwele ebhizi nje manje ayithi kwenziwani kuvalwa amabala. Sanibona konke isidingo kuvalwa amabala. Uyazi kwenzekile uVashiti ufikele i-expiry date. hayibo And then kasukela inyanga uVashiti uthe unomcimbi omkhulu wenkosi ngicela uyisona ingalo ma-theologians uthe unomcimbi omkhulu wenkosi Wangaya. wayenomcimbi wakhe ene-audience yakhe eyayiphakamisa njengoba enqaba kangaka nje ukuya enkosini ingoba u-entertainwa yingento ayenza kanti isizini yakhe iyavala ngangile njengophezulu bazokhuluma lo ngithi mina isizini yakhe iyavalwa kanti akazi uEstero umosha kangaka nje isizini yakhe iyavalwa kuthi kunjalo ubani uVashiti umosha kangaka nje isizini yakhe iyavalwa nathi ngenza isimemezelo sengehla pulpit kuthi akubemeze ukuthi wamandla kaNkulunkulu wema Esteri ivaliwe isizini yoVashiti uVashiti baphelelwe isizini necloud yabo. Exchange of power. yehe ya With the exchange of power. When you take it into what son, listen. There's an exchange of power. Meaning it's over shit. He too. ya hand over Why is it what I'm not telling? You told me still. Much I can't even tell too. Manje ngiyathatha nami sakusela ukhosi sawona ukuthi isikhathi sesifika kubo. Iproblem yenu ngikala ngo celebrate. Kuwani uVashiti dobehela manje. Sengimdisqualify. Umqhele engawufaka kuye usesekhanda. Usasetshenzelwa izinto engamnikeza zona nobudlelwano obusengasekho. Wayesethi uwento lokwesibili iringi yaseVashiti. So usene covenant noma siqhamula ubudlelwano kodwa icovenant isekhona. Thirdly, uVashiti usagqoka the garment royal esemkhosini. So last akhamela khona your majesty. Wayesethi kelalelani sewenzile in exchange seniyenzile. Wayesekhoma into moyo wathi ngiyacela. Ngicela nami lolanda umkhaya. uVashiti. Nami lolanda iringi. uVashiti. Lolanda igarment. uVashiti. Listen to me. By power and by force. Kunezinto okufanele sabe soyiclaim
I-crown imele udumo, i-crown imele ukuhlonishwa, i-ring imele i-covenant. Wayesethu umntwana uma sekuthatha i-garment, nathatha i-ring, nathatha i-crown, ningabe kusamsaba u-worship anymore, ngoba asekuba khona sivumelwano. Ayikho nayo yisho yenzeka phezu wena, ayikho into oyicabanga yenzeke. Wemaza kaNkulunkulu, it's high time. Asulanda umphongolo, asilanda inkazimulo, ingeyebandla lakhe. Ngithema ngithandaza ngathi Nkosi, lekelela ibandla lakho, ukuba liqonde ukuthi this is our time. Ukuba bengizothi ngibukise ngedla la, this is time to take over. This is time to take over. Isikhathi sokuyibandla lithathe over.